inhliziyo yami ayisekho ngiyami. Wena mshana wami usubulala ingane. Ikhila. Yazi. Mshana wami. Ubulala ingane wena manje. Mshana wami, yazi ngane bezoba upresident mhlawumbe. Nemnyama. Wehlukile. Sanibingelela ababukeli. Welcome to our new episode of Owehlukile. Ngoba wehlukile. This is your host the most, uPinky Tabete, intokazi engu-auntie we-country. Uvukile uMalambane. Ngiphethe imndeni yethu la emibili ebekade sinayo einsukwini sidikida udaba olumayelana nokulungisa isimo besikhona between mother-in-law nonkosikazi. Right? Sike sahamba ke sabona ukuthi yazini lolu daba ngendlela eseli serious ngalo selidinga nokuthi kufunakala ukuthi kube khona umalume omunye womndeni ozolekelela umama kamakoti ngoba kunezinto naye angakwazi ukufinyelela kuzona njengomuntu wesifazane edinga abantu besilisa ekuyibona abebekade behlanganise lento ngamalobolo so abakazi ukushiwa ngaphandle ngoba sekuze kwaphathwa indaba yokuthi kuzoba nenkomo efanele iphume izohlawula izogeza umuzi izolungisa izopholisa amanxeba asevulekile esayidini lakamakoti ewavula esayidini lakamkhwenyana so ke umama ungijabulise kakhulu lento ayishilo ngoba uthe uzomlanda kumnyama kubovu ubhuti wakhe ongumalume kamakoti abasabi bona abanayo inkinga yokuthi balungise ama damages wabo abawenzile uma inkinga isivele isihleze etafuleni okusho ukuthi ke ngempela umalume ukufika kwakhe namhlanje ayike ikamphela ndaba uzoyilungisa lonto nalomndeni olimele ngokomphefumulo nangakho konke nawo uzophola ngoba phela bakwethu ufanele noma inkinga ikhona ibe khona yebo ngoba ngesiphile ngaphandle kwenkinga kodwa ke besiyalungiswa ke sibona ukuthi isolution ithini siyanibingelela ke imndeni emihle emibili engivakashele namhlanje ngibingelele kakhulukazi engathi siphethe of the uncle of the house unjani malume Sabona njani sister? Siyaphila babu right? Likheliwe. Siyaphila nathi. Sicela umalume asitshelela ababukeli ukuthi ungubani, uqhamuka kuphi, kumayelana nanje kufika kwakhe lana njengoba nami ngiqala ukumbona. Mina igama lami ngosiboniso wakwaNgcobo yabo. So ngiyayizwa le ndaba. Yes. Yabo ngizwe ngodadewethu. Shokuthi umshanami umsenze kanje nje ngiyamthanda umshanami right okay kodwa yabo ngiyayizwa nje yabo kodwa nami iyangishaqa ukuthi ngingazi ukuthi kwenza kanjani manje yabo lento labantu ngabashadisa umshanami angithi so manje ngazi nami ngihlalele lapha ekhaya lapha eLamonti ngise ngizwa manje ngosister ukuthi hey manje ayimele ufike la uzolunga nayi inkinga isiyenzakalile iyakudinga inkinga phela kunje sila kodwa ngibingelele noma yabona manje ngoba vele niyazana yindi indlela hayi kade injena yona namhlanje kade phela labantu sacela ubudlelwano okay malume njoba nazana obvious yini obaphathele yona yini ongasitshela yona njengabantu thina abangazi ukuthi uze nayiphi inkulumo esimene esifana nalesi yabona oze nako kuzolungisa njoba sifisa nathi noma oze nako kusawuqhubeza ingxabano noma ini kodwa since uthe uyamthanda umshanakho ngikubuka emahlweni nesimile sakho sangithembisa ukuthi khona okuhle oze nakho nangendlela usisi wakho ohleze eduze kwakho abeyishaya isifuba ngayo ukuthi mangifika nomalume anibona kahle abantu abantuli abaswele izinto nizenza nje mafanele nizenze njengoba nanenze kahle nilobola cha bese usisi wami bese engadvise ngakho nami ke ngase ngimi-advise ngimtshele usisi wami ngoba manje labantu phela sahlukaniselana uhlangothi ehlukaniselana sakho ubuhlobo manje akukho thina ubaba
owangizala lo ozala thina soyenda. Okay. Manje into engisho ukuthi manje ngithi mina ngoba nje ngoba umbona nje ukuthi kanje angithathe nami noma ngena lutho lapha lokhuzeni isibani sika baba okukodwa ngihlawule la. Yabo la ekhaya kokongcobo. Yabo kokongcobo bathu esiphila kahle kamnandi umshanami lo. Umkhwenya vele usaba umshana babizana ngosibali phela yasibona khona abafana babizana ngosibali phela mina umshanami yaba sefana nengane la ekhaya iqiniso lelo yeah manje thina singongcobo besithi yabona siyaxolisa ma sixolise kodwa before ufika exoliseni malume I'm sorry to interrupt before ufika exoliseni waxoxela usisi usho njalo yonke uhlobo lodaba olenzeka kanjani ukuthinta into eyenzeka wazizwa unjani ihlazo walibona ihlazo engene ekhaya emndenini yantisigazi wesitshela yantisigazi umshanami ngiyamthanda samfundisa lo muntu samisa kumavasithi umshanami lo omkhonyana ngoba njengoba kayasasekhaya ubudlelwane kanje sasimfake ekhaya simbone bethandana sibona into enhle yebo hey manje sekwenye into uzizwe njani ngamsisa ngakhuluma uzizwe njani malume ngizothi ubone efika ke ekhaya ukufika kwakhe nje ekhaya ebuya ezekhaya ngoba phela ukuze azobeka lolu daba ubuyele ekhaya nina niyazi ukuthi unesemzini nizizwe njani noma wena uthathe into obuyitshela odadewenu ukuthi sekonakele lokhu nalokhu phela sisithile masiyibukela nje ngokuthi phela hayi ingane yenzeka ivakashe ikhubela umawa yabo lonto sesiyabuka umuntu 2 months hayibu kheli lo nami nami ngiyayela emsebenzini angibuki usisi phela mina nami nosisi wami hayi sibuye twistana kwezomentshisi ngoba uyaphuza indaba leli la ayihlangana nokuphuza sisi la ayihlangana nje nokuphuza mithe akabonakala uma uzoveza phambi kwama wami yabo uma wami lo ubaba engakeni yebo ubaba hey sabasha labantu basishayela inkomo ezinhle yebo ngenxa iyalo ntombazana azihle kwasho ukuthi phela ke yabo khona ukuthi umshanami akafiki ke phela umshanami lo kangisho mefikile lapha ekhaya wangishaya amabhodlela engawazi yazi ibhodlela lekuthiwa Jamaica Blue hayibo umshanami hayi sebenza eGoli phela manje mina yabo anginenze mina ngibe muhle yebo manje yini mina into engiyibuza ngathi 1+1 yini umshanami eyenzile ukuthi lo umshanami akakhulumi yeah lo wakadla mina thula do yabo uhlala la eduze nami enhleke la manje usisi angazi ke njengoba sethi mina ngiringa mo akasho ke na akanabe ukuthi ngiringa ngani akaxabene nawe mhlawumbe mina khona ezinye izinto engazazi wesisteri mhlawumbe khona ezinye izinto engazazi mhlawumbe engangitshela mhlawumbe curate yaba lento curate summarize akangitsheli yonke ngoba mina ayikho into engayazi ngabantu bakwadlamini abantu badlamini mina ngafike ngilale nakhona nangumshanami umshanami mengabe naye nento ezoyisho akayisho manje sixoxe hayi malume balaleli mina ngibona ukufika kwamalume ngempela bekubalekile usikwenzeke ngiyayizwa into ayikhulumayo and labantu sebazana isikhathi eside ngokwami nje mina ngumina bengifisa ngabe kuzona zonke lezi zinto la sizofika khona kodwa ubulungiswa ngempela busebenza angeke ngize ngiphatheke kahle
mangase kube ukuthi mase sihlukana namhlanje lento ebezama ukuyilungisa angeke izifila kufanele ifike khona. Sibonge kakhulu umalume ukusbriefa nje kwakho udlelwano nalo nabantu balakugane khona ingane yasiswakho. Sicabanga ukuthi uqedile kahle kahle. Esifisa ukuthi sikwazi ke manje njoba benithe unento eningase niyenze nithenge niyilungise nihambise kukhona yini senifikile lapho nakwenza nafika kubona nabanikeza noba nakabanikeza ilutho mhlawumbe nisazokwakha usuku ukuthi nizobanika ukuthi cela ukuthi kahle sisi yabo lento oyishoyo usisi ufikile kimi. Ufike nini lapha ekhaya wena ukhuluma ngoba unekwa wena ufikile wafanele thini yabo thini ekhaya yaqamba amaphosi. Okay, sinalo ke ifarm le emakhaya wasibona isihlalele emalokishini yabo sinalo ifarm iqokiwe iblamani serious esohlawula uma yabo umalo ngoba lo mafo lo ma yazi lo ma mina ngazi angasho kumshana wami ukuthi wenzeni mhlawumbe into engayazi ngoba manje umshana wami isebenzela le kogoli wathi unomuzi omuhle umshana wami ku right wenzeni umshana. Okay, washo ukuthi ushilo usisi wami wathi hayi yabona into enzo mina ngeke ngizokuthunyantisa igazi kodwa ngizizwele ngaye kumshana wami ngathi mina ngizwa yebo lona ngizwa nje yebo lona nomshana wami lo asho ukuthi wenzani ukuze cause ingxabano ngoba yabo lento enzekayo manje lo ukhomba lo thina sesigcina sikhipha inkomo. Uyazi inkomo imizwa malini wesisi manje 20,000 neblamam lenzo niyazo ugogo yena ke sezodayisa asho ukuthi mina ngimdayisele ngimnikeza imali cash noma kanje. Now I think njengoba befike kulelo zinga lokuthi bafuna inkomo kusho ukuthi umonakalo uyela ngakhona ngoba ubengiyazi avume usisi wakho ukuthi nizokhipha into efana nale uma ubebona ukuthi icala nje lilight ngalona kusho ukuthi ukujula kwe case njengoba nawe uthi usafisa ukuthi umkhwenyana akakubekele nje ukuthi ngoba mhlambe awazi mhlambe ngizisatlaga nami ngiyafisa abantu bene nesigisi sisho njalo ngiqaba mina kodwa isigisi ngayanga sifuna ngiqaba there's two sides of a story. Yeah, ake silalela la ngithatha le story sangakithi ngithi mina mholele ndawo ngimese amadolo phezulu angizwe umkhonyana ukuthi inde ngoba mina ngimazi berad labantu. Okay, mkhwenyana sicela ukuthi ukusilandise amina ukulandise umalume ngoba esho ukuthi umuntu osebenza kude anjwayele ukuthi nibonane kodwa uthi mawufikile futhi wenze kahle kuyena umthengele amabhodlela abizayo umjabulise so kuthatha njenge ingane yakhe that is why naye esakubiza ngomshana njobe ebiza ningane nadadewabo ngomshana so unenza kahle nje namawele akhe yabo so ngicela ke ukubhekane naye umalume ukumtshela. Malume inkulu ya mshana ngiyaluza udaba lapho ukuthi ngichaze lo sikwenzakalayo ize nami nginganalo lwazi oluningi kodwa ke sichaza kanjani ungenalwazi oluningi mshana fanele ungitshele ukuthi wena wenzani ukuze kwenzeke ukuthi kanje nangu mshana yisho ningani zami umshana wakho phela lo umesho semina bengimshaya wena wakamthinta ngasandla phela ngeke ngithi mina malume hayi ndaba wena yes or no yakwenza lo ukuthi ungiphethe ngoba ngiyaxa usemhlabeni yonke into imihambi nezizathu sakhona. Okay, waphela umuntu wamanje umbelisana okay ube nakho uma ukumdelela nje yabo lonto ngibe nakho ukuthula nawe mhlawumbe malume wabakela izinto esibakulona. Okay, Sifazane make banokucholoza nakho ukuthi wenze phela lokho ekuhlokoloza yonke lonto. okay, So okay. nami sisingithi phela into engizowenza
Kanti wena wafundiswa yini ukuthi umfazi uyashawa yini? Yebo umfazi akashawa. Manje Kodwa uthatha lokho inhlonipho phela kumele ngiyithole. ngoba uphuzi. Angithi umalume uyasho ukuthi iy'nkomo ngakhipha zonke zayiphelele. Wayikhipha zonke kodwa manje yini lento yenzayo? Asazabuye esekhaya. Okay, iphutha lami libe lapho ukuthi. Kusho ukuthi wena uqhathizo. Qathuma wakho nomakoti wakho. Angena uqhathizo. Yini? Futhi yona mama uthi Njengoba usebenza eGoli nje wamshiyelana umkakhe ngabe wahamba nani ngiyaxolisa ungixambukela malume. Wamshiyelana kwaphela nibancane fanele ngabe la ukhona la ukhona la ukhona la ukhona. Ingoba ufuna ukuthi baqhatheke noma wakho. Cha bengafuni usibaqhatheke. Njoba ngingane Wena mobheka njengane engane ngakade salikwazi esingaka. phela ngamthathela ukuthi aze ekhaya nje. Ezekhaya ongeve ezogana wena then mawuhamba uthola umsebenzi hambe la. Wezogana mina phela mase ngimshiya ukuthi nje umuntu yabo ngoba ngisahlanganisa ngale eGoli. Kahle nawe sisi. Kahle nawe sisi musukulu uphehla udlame. Musuphehla udlame. Imali nawe wesisi. Umdala impela kimi. Ngiyakwazi. Musuphehla udlame buke yabona nje ukuthi uthi ukumamezala wala ekhaya. Yeah, unjani? Uthi wena wesalukwazi. Phela vele. Awukahle sizoluke wesisi. Yes, ujabula uyafa nomakhelwane bakusebashelile. Kahle sisi. Kahle sisi. Sizo khandani ubudlelwane njengobudlelwane esaqala isikhathi lezingane sishadisa. I love that malume. Ngiyakuzwa malume, okay, wathi ngithule. Sengithulile. Qhubeka ke baba uchazele Malume. Oh, so lento yesandla yenza kanjalo ke mhlawumbe nami ngibuye ngibuye eGoli ngifike ngapha ngokuthi mhlawumbe lovini. Angichazela umama ukuthi no yazi uma kunokwenziwa lutho. Wake wangithatha kodwa umuse eGoli Sisi. Awuyeke nje ukulibeqhamuke. Lo mfana usakhuluma. Mshanami qhubeka. Ukuthi wemalume ngiyaxolisa ukungenelela ukuthi wemalume vese njoba siwomama sizele izingane. Sinayo lento wena ongekuzuza uyazi engeke engenzeki la kuwena. Uyabona lonto ethiwa yinseka. Uma uza ukuthi ingane yakho uyikhiphile wathi ayihambi yogana. Wase futhi uyabona ukuthi uhambile eGoli yosebenza siyakujabulela lokho ukuthi unomkhwelana ongahleli phansi osebenzayo kodwa umama musubuyela kuyena kubhlungu ngoba mncane umntwana wakhe amkhipha ekhaya eyomganisa kulomkhwelana nawe you were there and wakujabulela lokho hoping ukuthi labantu bazospenda i-lifetime yabo together but akuzange kwenzeke kanjalo bahlukana ke ngomsebenzi siyakuvuma lokho kodwa okungenzeka kulidele ekutheni zikhona nje inkinga ingane ikhathele ukuthi ihlale ijamelene noma akekho naye lo uyabona izenzeka into enjalo kodwa kudinga ukuthi babuyisane baxoxisane mawukuthi khona itransfer inga abuye umkhwenyana wengabuya ezengana mayingekho mhlawumbe understand my wife ngicela ulinde ngikwi-process yokuthi meke nje mhlawumbe ngadlula mhlawumbe kwi-probation kuba nezo nekhathi ezithize mawuqala umsebenzi then base bazongivumela emsebenzini ngizobuyela ngala naye ahlale nehope uma kodwa uthi yazi uzobuma umkhwenyana because engazi ukuthi njengoba kule age abakuyona bengahlale bebukani siyabuka nala ngaphandle banako ingane ezincane uthando lazo alifani nolwethu uyayi-understand ngiyacela nje ukuthi understand usisi wakho kulelo phuzu kodwa ke sithandwa sami siwehlisile umalume ngoba umoya ngobumalume uzoyilungisa futhi ngiyamuzwa ukuthi uza kahle ngicela niqhubeke ukube kwakubaba wakho uma wakhe engekho emhlabeni le ngane ubuzoyidanisa uyihla uthi ayihlale ekini ngimile lapha thula hold the horses ngiyeke kuqhubeke namanga qhubekani Qhubeka mshanami angithi uyakhuluma usisi Ngizoqhubeka so angitsheleke umama uthi kuno izinto bengashayisani benoma so nami ngithi okay ngizokhuluma ke noma so ngithatha umama ngihlalise phansi ukuthi u1 no2 no3 no4 angikuthandi kwenze kanje because manje naye uphatha kabi so mana abe nama ngithembisa ukuthi hayi no kuzoshintsha ngane yami ungakhathazeki nje kodwa ngaqhubeka ukuhamba usebenze eGoli nami ngiqhubeke ngihambe ngosebenze eGoli angithini kuze kube le ndaba lokuthi sisengizwa ke ngomkami lana ngo ex-wife ukuthi hayi bani enzima lento malume
Cela nimxolela Hayi futhi. bandla. Sengizwa ngaye malume ukuthi Hayi cha usumkhiphile enhlizweni. sesibizwa kule show lena sesinangu esizokhuluma nawe ukuthi udlise uma and futhi leyo nto ayingiphatha kahle mangikhuluma iqiniso. Umshanami uthini? Nayi umshanakho lo Uthini? Sekulo. wadlisa nangu umama lo ngizalayo. Qiniso lo mshana. qiniso. Phezu kwalokho uzophahluka phambi kwezwe lonke leli ukuthi wakhipha nesisu. Kodwa lo muntu ungamthatha liko umashiya amahle ukuthi so wakho umndeni. Mshana, Malume. qiniso ngempela le. Malume. Uyabo? Jesu no anamahloni. Anakho uyisona. Awukho. Angisiyezona. Imisebenzi yami. Yithi imisebenzi yami yini? We kahle sis. Anikeni ukuphoxa. Yabona njengoba ngimanga yekani usiphoxa ngempela. Nina nobabili. Nazi nina la hey. Uyazi into usho mshanami. Kahle. Wena kanjani lento? Umuntu njengoba ngufuzi kumashiya amahle. Mshanami. Wabaza wena uanti wakho ethi mina wakwangilukhuzela ingane. Pho wenzelani mina? Hayi reason yamalume. Lo wemshanami. Okay. Mo- Yamalume uthi ngenze so. Ngoba sengikhathile. Inhliziyo yami ayisekho ngiyamndeni. Okay. So angeke ngilethe umphefumulo engaziyo ukuthi noma sengubuka ubuyisela abanxeba lo mndeni ongikhozi. Wawuhlulwa yini ukuthi uzokhuleka mhlawumbe mina ngisupporting ngani mawuthi. Hayi akudingile Wemshanami yazi emshanami yazi inkinga songifaka kuyona. Yazi into wena nina noma wena wedwa ufake kwayimini ihlaze elingaka endaweni. wena mshanami usubulala ingane. Ikhila. Angiyazi nina. Mshanami ubulala ingane wena manje. Mshanami yazi ingane kuzoba upresident mhlawumbe. Yindaba wena ungayibuyisanga kumina. Uyabona manje nje sesoyilo ukuthi safanele sihlole inkomo ezimbili. Futhi ke so negotiate no malume bakho abanye sinegotiate ukuthi uma ngcono usekhona. Yazi umkhulu wakho nje umhlaze kabi. Sihlazile sonke indawo emndenini. Kanti wena makantombazana bungakambriefi umalume yonke into. Umthathele nje phezulu ngoba uma ngibuka yena ubuke ngazuthi uyayiqala ukuyizinto efana nale. Ha. Hayi uyayiqala imali. Usabile ukukhuluma yonke into. Ngibona ukuthi ngeke avume nalokuthi Vele ngizela uzongihlaza la. Shanami. Ngase ngakha. Thanda kanje. Dlala ngomshanami. Eyayona lento iyimbi. Wena mekubekela isandla phela vele ubeka isandla uqondisa. Uqondisa sijala ngesandla. Wemshanami. Yabo impombo ngamakho mina ngizoke umshanami. Yabona into yenza la. Ngiyifuna. Hey ingiphethe kabi lento kodwa Yaxolisa ma wami. yasiyabona. Yes. Buka nje. Ushebo. Yini? Ngobani? Hayi yaxolisa. Hayi ngoba sekwenzekile. Kwenzekile. Jama kasijadu. Ake kuxolelwa. Alikho Bayaxolisa ongcobo ofuzo umapholobo umashiyama. Into engasenza ukuthi kwakho uxolo ukuthi mhlawumbe sinibone sekukhona nenkomo lezi ezishiwoyo la. Emshana. Sisikhulume ukuthi uxolo ngakhe ngoba manje akusiza ukukhuluma ngemlomo kanje isenzo singabibikho. Okay mshana. Asibe kanjani. Bufunani? Njoba uxolo nje mhlawumbe ubuza uma nini nifunani. cha phela konke kwasesevele sekukhulunyiwe because Athi ngizoletha inkomo. Uzoletha inkomo. Vele ngike ngibaphikise. Hayi. Kwabantu bese. Ngoba yamthanda mwana. Yamthanda umshanami lo. Kusho ukuthi kuzophinda Ngoba yamthanda umshanami. Ngizoyikhipha le nkomo. Hayi inkingi. Noma inkomo eyodwa noma nifunani. Inkomo
khuleka sisi ngoba ngiyakuthanda na kodwa into engayifuni mshanami ngaphindi uyenze ngaphinde nyanya yabo nje inyantisa igazi ungayibulali ingane ngoba uNkulunkulu uSomlingane ingane ziyaqhatha hlezi ukwazi lo angazi ingane yentombazane iyenze ngokwayo neyomfana yenze ngokwayo ingane ziyaqhatha sesizoba izitha thina lesimanga seyingane ngoba nawo defend yakho nami ngidefend yami uyayizwa into engishoyo kodwa ngithi ayidle ishiyele ngizokwenza konke nangumfowethu phethe intamo uZulu ngafuthi uzojabula hayi khuleka Mlingane hayi mina njoba umlingane kababa wami ngakhona eshathisa le ngane for inkomo ngeleze nisinizo nizohamba noyikhetha lapha ngithanda ukuthi nami ngibe khona manje inkulu into enziwe uyihlaze wena kahle la mfana ngoba nawe wayithinta ingane yami wena mfana ngishilo nje ngathi mina ngishilo nje ngathi zokunikeza ufuna ezingaki ngifuna ezuthuma ngisho noma ngathi ufuna 5 kodwa ingane yami ungakulingi ngithi u10 ngoba uyahlupheka ufuna kubuyele ezinkomo ufuna kubuyele inkomo wesisi okahle sisi yabo indaba yakho nawe uyayona manje lethi ngiyakhuluma nawe uyakhuluma okay buddy manje imali wena mfana ngathi mina ngikhulume nawe uma wakho kumele ukukhuluma ungavele ukukhuluma wena wayithini ingane yami ngesandla ngicela ukhulume khona musuku umfunza akimfunzi vala umlomo wakho akhulume uma wakho ziyeza leyo nkomo zokhuluphala ngakho uyabona ngathi uzacila udlekile awukahle sisi ngishilo nje ngathi awukahle ngizolungisa okay ngihambe la wena ngivele ngihambe babukeli ishubile kodwa khona kuzokwenzeka sicela ungenelele nangumalume ufisa ukuzwa nje iphimbo lakho lokuthi uthini kuyona yonke lento ngoba shame they willing to do anything ezokwenza ukuthi le situation iresolveke yabo lonto mina ngijabulela lokho yes ngeke ngabi khona lo ma yabona because lenzekile icala and umalume ufika manje okunye bengakuzwanga imaqala ukuzwa manje yikho ngithi nami ake ngihlisa umoya ke ngidedele imndeni ike ikhulume yabo ngibuye futhi ngithi malume ukubeka isandla kwaMkhwenyana ekubeka umakoti akuvumelekile nami ngithanda ukumyala ukuthi nanoma yipi into yisiphi isimo esifikayo eduze kwabo uciya kanganani angambeki isandla ngoba kwakona ekugcineni mase bezobekana isandla bangagcina sebebophene naye futhi umakoti ngiyamblame kakhulu ukuthi athi noma ebona ukuthi umkhwenyana akekho kanje uma babonani kahle aza decide ukukhipha ingane kaMkhwenyana kuyicala aphinda azovuma phakathi komhlaba wonke ukuthi yes ngisikhiphile and evuma ekhombisa ukuthi akayisoli uyayisola into efana nayo ngoba lento izohamba ihambe ibe inkinga empilweni yakhe kwayena umakoti uyadinga uklenzwa because uhamba nesinyama manje even ithiwa bona bayabuyelana kuzomela baqale bagezwe bakhishwe lento ethiwa isinyama kuyima belungisa into yabo and ngeke izilunge vese bengagezwanga whether bathanda ukubuyelana noma basabuyelana kodwa khona kufanele begeziwe phezu kwalokho malume agcini ngayo ukuthi agezwe kwamfana kumele egezile umkhwenyana noma bangageza separate but kumele egeziwe ungitshele if ngirong because na uhamba nalesi nyama esikhona iningi lento iningi nje kakhulu kodwa ke ngiyathemba ukuthi izolunga okonakele kulungiswa ngomlomo ukuze ningaphinde niwenza ngaphutha manje ungathi mhlambe umkhwenyana musudlulela mhlambe kwabanye mawukuthi uyaphuma la udlulela kwabanye uphinde ufike ubeka isandla azivumelekile asiwakhi umuzi bukuthi sikubeke kuphi irrespective noma ngabe wasibeka kanye noma kawu2 but kuyena kuyaccount ubengekaza kumention la kube ireason ukuthi enza izinto eziningi ngaka kusho ukuthi uze wenza izinto ngoba akathanda ukubeka isandla nawe ke sithando sami nangelinye ilanga umphefumulo musukhona esiswini igift leyo eqhamuka from heaven ekufanele uyamkele noma kunjani ibingeke ingakhuli whether ukhona noma kekho umamezala ukhona ngiyacabanga ukuthi uma kodwa wena wendodana endala
Uyayi-understand? Nawo umakoti omdala fanele ube isibonelo kulaba abanye omakoti abasazolandela nabakhona ukuthi ayenziwa into enje, ungayithatheli inqumo enjenganalezi ngoba lento isizosala enhlizweni yakho. Ngeke uze udlulelwa nembeza kalula. Wena uyothi ubuka izingane zabantu ezikwi-age engabe zilingana nengane esesiswini sakho uyokhala inyembezi ukuthi ubungabatshela abantu ukuthi ngizwa ubuhlungu and uyobe sengekho kwi-picture ukuthi lobo buhlungu ubushere naye ngaleso sikhathi ukuthi remember ukuthi khona umphefumulo othi wadlula yokudla leyo guilt. Whether uyathanda uthandi ngoba umuntu futhi umuntu wesifazane uyabaza ubuhlungu uyokhuluma. Musu uthole enye futhi uyothi ubuka le uthi naloya ngabe usene age ukuthi. So please don't you ever do it again. Akukho right. Thank you. Mawa. Okokuqala ake ngibingelele nje umndeni wakwaNgcobo nabakhona-ke nje ebazisilalelisa lolu daba namhlanje. Ngiyanibingelela. Ngibonga kakhulu ukufika kukaMalume kulomndeni okhona-ke phakathi kwethu namhlanje singabakadlamini. UMalume ngimthatha njengomuntu ukuthi uma ngabe kusha umlilo ngapha nomunye ashisa umlilo ngapha kunentaba phakathi. Uma ngabe nizowuyeka lo mlilo usha ukhuphuka kanye kanye kusho ukuthi mangabe ufika phezulu lapha entabeni uzotholana phezulu. Abese kuba umlando ukuthi kwake kwabakhona untshanda. Ngakho uMalume engithande kuyena ukuthi uthe uma uqala noma uphakathi nendawo ngimzokhuluma into emnandi phethe ihlamvu lokubhula uze ungaze uzofike lapha phezulu. Ngikusho lokhu ngoba inhlizweni yami ngiphukile. Okokuqala ngiyayibuka Malume ukuthi ngihlile emzimbeni. Ngithe ngisalalela ukwehla emzimbeni sisathi sikhuluma lokho nakho seqhamuka lo mzukulu ebengazi ukuthi kanti bese yithwele ngibe ngihlezi naye egcikeni. Mina bengisesekutheni uzohamba aye eGoli kuNdodana. Manje sengizwa lokhu kugqemeka nje ingozi engaka. Ngakho kulokho okwenzakalayo ukuvuma icala kwabantu bakaNgcobo ngiyakubonga. Inkomo ezongena nakho futhi ngiyayibonga. Ngakho kusifiso sami ukuthi sikwazi ukuphilisana nabantu bakaNgcobo. Kuphele nasenhlizweni lobuhlungu nje benhliziyo kunciphe bakithi. Kwehle nje kungaze ngingenelele nalezinye izifo. Ngoba uma ngabe usuke kukhona into okuthi ufakwe yona emzimbeni uyanqunzeka kancane unqunzeka. Engathi nje ngingaba ngcono kodwa ke nje ngiyajabula mina Malume kuba khona kwakho ungenelela kwakho. Hayi, bonga mina Ihlamvu nje engibona ungena nalo utshethe ehloko. Lokubhula lomlilo. Hayi ngithi konke kuyaphela. Bese ngiza kona Ndodana. Mina bengazi ukuthi kanti wena uphakamisa isandla. Bengingakwazi lokho. Ngiyaqala nje ukuzwa namhlanje. Ngakho mlingani wami asiqhubekeni nje sibe umndeni. Siqhubeke nje sizwane. Singayingene ezingane kakhulu ngoba zosishiya endleleni. Amen. Omunye uphuma bhekeleni omunye aphuma bhekeleni. Thina sosala lokhu sibambelele ekutheni benze ukuthi asidlule lapho siyabantu abadala. Yebo kunjalo sisi. Yeah. Sizokhuluma nje nakwabalele ukuthi lesi simo asigezeke, izingane zigezeke nazo zikhululeke empilweni yabo. Ayikho inkinga sisi. Ebengikuthanda igama elibekumkhonyana yilo lokuthi uyayifisa ukuthi ayoyibona inkomo. Kuzodinga ukuthi masisuka la sambeni sesibayini ayoyibona. Angazi-ke noma futhi njengoba sesikhiphile lenkomo uzodinga ukuthi siye transport noma nizoza ne-transport. Angazi Malume ubona kanjani? Khuleka ukubona uyabona nje labantu abasekhaya wesisi. Ngizwa kahle. Ingane zakwethu lezi bazalela abazukulu uyabona nje ufa lo
umshanami uthi umkhwenyana ufuna ukuyibona. phela ngapha lokho uyibona Beningasho ukuthi sezikhona vele. Zikhona sisi. Oh bese kushoda ukuthi Ayibona. Oh zikhona. okay, shuthi into evele ezokwenzeka nje ngokukhulu ukusheshsha. Soon. Zihambe bayibone bajabule kodwa nje okusalayo ma inkomo kuyafana usisi esibayeni sakho. Ziza ngothi lazo benze 2 wangithi. Yebo, Ezimbili. Ayikho inkinga. Besivumelane ngo2 malume. Ngoba uyabona amacala. cha mina njengoba esho nje angazi ngivumelana mina ngithe mina noma 2 noma 5 ngoba sinyanti isigazi lesimo lesi asifake kusona umshanami. Hayi phela kusho ukuthi nabo banixegisele njengabantu abebenodlelano oluhle. Kodwa phela mebethi 2 phela ayikho inkinga ukubona. Ayike mina ngiyabonga kakhulu. Asinayo inkinga thina. Ni right ngo2. Thina mapolo. Ni right makoti. Ngelilanga mhlambe ngiyafika Ukuthi bona nje fanele bazi ukuthi bayehlela kanjani indaba yabo. Yeah. Kuze ngoba thina siyabathanda. Okay. Hayi bathandiwe vele. Asazi ke noma bathini. Yep. Indaba saba singeni. Yeah. Uyibonile neindleko anifake kuzona njengomndeni. Ngiphethwe ikhanda. Engicabanga ukuthi nayi bandla unako ukuyisola ukuthi hey ngonile. Kodwa ekutheni nje ma ufikile la kuleli uhlelo lethu wazoyiceba wazoyilahla malume. Uthele into akusiyona yakhe yedwa ubonile ukuthi yamshisa. Wazoyiceba wathi ngicela ningicelele uma wami basemzini ukuthi ngizosho ukuthi ngonile. Umuntu mesenze njalo sibonga uxolo alifike eliveza ngoba abaningi bayona kodwa abaxolisi bayeka kanjalo umlilo nje uvutha abangafuni ukuthi ubhuleke ubezoguluma azashone unembeza ubuzobudla yena. Yikho ngimremind ukuthi nangelinye ilanga nalesenza senzile siyobuya futhi kodwa ngoba uziva azocela uxolo naye futhi umntwana wakhe la ekhona cabanga ukuthi umxolela mhlambe ninalo usiko oluthile ekufanele nilenze njengoba nje ingane singekho. So njewe ngabazali ke siphilela kona ukuthi uma sesiletha abantu emhlabeni sizokumela konke lokho. Kuncane kukhulu kodwa kubhekene nani. Kuze impilo yenganeni nani iqhubeke. Hayi uqinisile usisi ngoba phela iyona ingane yakudlamini le. Lo umshanami ezelo. So manje mina ayikho ke into engizayenza. Udlamini afanele bona boshileza umsamo wabo. Ayike babukeli angazi ngi-excited. Ngifuna uqamba amanga sifike kuvuthondaba namhlanje nalemndeni izahamba inkomo ziya kaMkhwenyana ziyoqeda wonke amahlazi enzekile. So labantu basawumndeni owodwa basho njalo phambi kwamehlami nakunini uqobo bathi bona basadingana. Umama ubonga even ukufika kamalume ukuthi ihlamba afike lithethe lifike la ubhula umlilo. Siyabonga nje malume igalelo lakho ukhulube indoda uphathe umuzi wasekhaya umlekelele usisho umuntu wesifazane nawe ezinye izinto ezophinde iqhamuke ukuthi ngoba uyabonakala ukuthi impela into ebhedawuzwana nayo. Siyajabula kakhulu ma na usobika kwabakini ukuthi nakho ke kwenzekile kodwa sengiphilile. Ngicabanga ukuthi njengoba wachaza ensukwini ukuthi ufika kwalenkomo emagcekeni uyithathwe ibeka esibayeni iyobhula umlilo. Ukuhlatshwa kwayo uze wathi ngeke izihlale isikhathi eside ngoba inkomo yehlazo izothi mayifika ibe ihlatshwa ngokukhulu kusheshsha idliwe. Ukuhlatshwa kwayo iyobe ihamba nesifo esemzimbeni kwama ngokwebelief yabo njengomndeni wakadlamini. Njengoba sonke sazi ukuthi emakhaya kwenziwani uma ulungiswa isimo sokuthi sikuhlukeneke. Njengoba vele sikuwehlukile ukhombisa kona ukuthi inkinga zethu azifani zehlukile. Singafika siba mawele kodwa esobhekana nakho akusoze kwafana kuyohleze kwehlukile. Siyabonga kakhulu balaleli, siyabonga kakhulu. Please don't forget to share, subscribe and comment. Sinithandile kakhulu sohleze sinithanda asilutho ngaphandle kwenu.
uma anikho nina ngabe sibuka ubani noma ngabe ulimosha kanani idatha lakho kodwa ngeke uzuyisole ngoba la sikuwehlukile sizolungisa izinto ngeenkinga zazo ngokuhlukana kwazo bakithi. Sanibona South Africa.